Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. We guys ngixoxa ama TV shows sibuye sifundisane okufanele sifundisane khona because ama TV shows angikhuluma ngawo abekhulume ngamasiko ngezinto zesintu isiko kanjalo okunye kunekhala ikusho ukuthi asikwazi kokunye sisuke sinako ulwazi into esesayibona masuba siyahleba kancane masihleba kancane ngenze sho ukuthi into nje ehlekisayo engabe isinda kakhulu ngithi yasihlebeni le ndaba sidlule kuyona yabo kodwa ke isikhathi esiningi ngifunde kakhulu lama ngifake umbuzo wento ukuthola ukuthi angiyazi ephathelene ngesiko mase kuba khona oyichazayo i-channel yami ke nje ikanjalo ngiyaxoxa ngama TV shows i-review ngiyenza kanjalo yebo we guys niyakhumbula kuphela ku season 1 izingane zesithembu sacela ngoba season 1 upheleni uphele sazi ukuthi uphele kanjani uphele sazi ukuthi umpumelelo kuzabantwana ababili kusho sewubaba abantwana abathathu njengamanje sathi thina ke mase befikile abantwana siyacela umpumelelo asenze intelula kwenze njani uthatha ugogo wengane uthatha ingane naza ingane zihlale lapha kugogo ayigone bebize umhlusi beshuthela izithombe ezicute sifuna ukubona nje ugogo nezingane ngoba lezi ingane izinhle nje ubuhle bazo zibuthathe kugogo nalokho nje sifuna ukubona akusiyinto deep njani sasifuna ukubona nje ubuhle umelelo waphithizela kakhulu ke asazi kodwa phela mhlawumbe banazo bayifihlile mayeni ngathi akathandi u-social media kakhulu kodwa leso sithombe esisodwa guys esisodwa nje sesiyabonana isikhathi sehamba ingane zakhula ngathi mina anginisheshisela ngahamba ngaya ngale ngiyabona kuleya app le ngisuke ngithathe kuya amakhekhe omshado ne ngiyaxolisa guys yabona leya app leya okwazi ukuthi uthole izithombe ezinhle ngase ngizonihlanganisela ke bo auntie ngithathe kuleya app ngathatha umayeni ngafaka ingane abazukulu uyazi ukuthi ngifuna ukwenza njani kahle lento leyo ukuthi ngihlanganisa abazukulu nomayeni ukuthi nje sikusho ukuthi abazukulu bamayeni bahle bonke siyacela kulabo auntie asebengena umoya omubi niyeke lento eniyenzayo niyeke nje musukuvuma yazi nqaba nje ezintweni ezimbi ukuthi ube khona kwizinto ezinegative nqaba awubhalansa ngawe daza inkani yezwani udaza inkani ubone ukuthi yazi ingoba nakho lento yenziwa igroup engathi baningi kodwa unqabe yazi mawunqabe ukuthi ube khona kwizinto eziwumkhoshosho ezimbi uyachachamba inhloso le video ukuthi kuthinta kuleyo ndaba uthi cha ebuhleni bahle abazukulu bakagogo zinhle izingane and asiyazi into ukuthi ingane ziyacwasa siqale ngo-social media asizoyifunda futhi into entsha siyifundiswa social media kodwa ke mase ibisingena we auntie ukuthi besingena angithi ngasho ukuthi iningi lethu siphuma ngale kuthando nesithembu kubazali so sithe ukukhula mase sifika ngale kwizingane zesithembu sibadala kunabo so njengoba siwo auntie asiyinqabi into ebhedayo ile yokuhlukanisa izingane ile yokuhamba uthi ingane le inani zinhle zonke izingane zifana nogogo wasincisha ke umpumelelo mina ngathi hayi ngizosebenza ngalokho okukhona ukuyizwa leyo nto le ngase ngizothatha lokho khona ngenze kwenzeke ngabahlanganisa ngathi bukani ukuthi kuhle kanjani yini nje senifuna ukona ngalezi inhliziyo zenu guys hayi cha bengafuni ivideo yami kodwa ayoneke ngoba ngobuhle naba ke guys bahle abazukulu bafana nogogo siyamfisela futhi ukuthi engaba nayo i-experience nabazukulu bakhe ukuthi kanjani kuyokwenzeka private njengoba nezinye izinto ziqhubeka zenzeka private singayona ingxenye yazo okwami ke ngiyabonga i-support ngiyabonga angiqeda uhluphile wasincisha izinto ngoba phela ingane ziyakhula izithombe yabo mayikhula azisafani izithombe ukubona ukuthi mazincane izingane izithombe ziba zinhle kakhulu kuba cute kakhulu mayisencane
Ngibuka nje ukuthi kuzokha isimuzi manje. Uma uzokha isimuzi, nange umayeni nengubo e-ready, nange uBheki singabakhona i-t-shirt yakhe ready, noBheki Nzulu i-t-shirt yakhe ready, Mhlophekazi afake ingubo yakhe ready, behlale la ugogo ebagone beshaya iy'thombe ezinhle. Manje lo ophithiza, uyaphithizela. Kodwa angifuni ukubona ividiyo yami ngey'ndaba zampumelelo. Bengizonikhombisa lokhu ukuthi sasifisa ukubona into enje, ngoba sayibonanga senginenzele yona. Okunye ukukhuza umkhuba omubi ngoba why sibadala for ezinye izinto, sibadala. Yazi ubokuyishaye nasesifubeni nje ungena ku-social media uthi ngimdala kokunye, ukuze mhlampe into ozoyibhala uqale uyifunde uyiphinde kathathu mase uyayibuka ukuthi ifanele yini uyifake. Bye. Ngiyabonga nge-support yenu, ngiyabonga kakhulu guys. Guys, hawu i-support engipha yona. Hayi ngiyabonga bakithi, ngiyabonga. Umsindo lo osezansi abantu abasebenzayo, so angizukwazi ukwenza ama-video serious because iduma kabi lento abasebenza ngayo. Ingakho ngizonza ama-video nje afana nalawo alula. Ngiyabonga kakhulu nge-support yenu guys. Bye.